Gabeni. Ngiyabingelela nonke ngihloniphe i-protocol. Namhlanje sizokhuluma ngebudget yango 2017-18. Le budget lena uhlolo lwezimali oluqala ngoJuly 1. Ngasho ukuthi kwagesi i-proposal ukuthi isinyuse ngo-1.88%. Njengoba nazi ukuthi kwakhiwa u-Eskom, sothenga u-Eskom. U-Eskom increase yakhona u-2.2%. Lokho kuchaza ukuthi singumkhandlu sizofunda i-shortfall between 2.2% no 1.88% umkhandlu uzoyifunda ekutheni ulethe ugesi ngenani eliphansi. Mangabe sibheka amabhizinisi sizo-increase at least ngo-7%, uqobo kamadoti u-9.9%, kwa-sanitation u-9.9%, bese kuthi uma-rate u-6.9%. Phakathi kwaseSouth ubani isekela mina laseThekwini?